Sanibonani, sanibingelela lapha ekhaya kwa Dr. Mhlaba. Ngiyacela bakithi abantu abadinga imithi. Umuthi wenhlanhla ngiyawufaka ba status ami lapho vele. Imithi yokuvimba amanzi, adala amabhadi, intele zegceke. Imithi yokugezeka mawusuka uyisebenza ukuze ngene umsebenzi. Uqhuma nje nophalaza imithi yakho enamandla. Ngiyayifaka lapha. Qhubeka noma sewafika wazogeza, washaya amabhavu. Thenga phela imithi yemali ukuze imali ihlale isondele, ihlale ikuthanda. Musukugezwa uqede busuyihlalela. Uthi kuzokwenza kumndingo uzovele kuzimali noma ubone kusebenzeka ebese uvela ungasaqhubeka nokuhlala unayo imithi eduze. Nisondele bakithi futhi ke ningabalaleli abantu abaningi abakhulumayo. Woza uzoyibonela.